Sanibonani. Hey, ngiphoxekile kakhulu. Ngendaba yalo sisi lona waseThekwini okuthiwa bethandazelwa wazi waphuma ihlo. Ngiphoxile lona nje ngiphoxile. Ngoba uyachaza ukuthi bephethe ingane, ngiphoxa nalokho bephethe ingane esaphethe ingane wadonswa yilo mfana amshoyo kwesingamazwa miyabula lo mfana. Bamfaka esitikini bamshaya ngezitembu waba nezibazi kube kuthiwa kodwa kusesontweni kuyakhonza. Umholi walelo bandla ngiyamgxeka obekade ekhona ngoba mefuna amkhuze lo mfana kungaze kufike la sikulimala khona umuntu uyakhuzwa mebheda. Lo mfana nje indaba yakhe fokofa ngifuna nokuyikhuluma futhi ngiyafuna ukumbona lo mfana lo. Ngesixoxe nje naye kancane. Ngoba phela lento ilimaza igama lobuyoni. Yabo nje sina EZAYONI sithathwa kancane kwesinye isikhathi. Yabo manje mase nizokwenza into enje seniyamosha. Ngiyacela yekani lento ihambe nithandazela abantu lingazi nenzani. Yekeni le nto ngoba futhi lo sisi uyashutha zanga saprofetwa akatshelwa ngisho inkinga yakhe eseshayiwe. Uyazi nasolo ngasonto EZAYONI akekho umuntu ongazathi nje washawa yimina. So lokho ngakhonza EZAYONI akekho umuntu ongasamathi nangashawa kumalo. Hayi. Yenzi le nto mina ngiyathandaza ngilalela umoya kuphela ngiyakusiza. Futhi nokuthi nje ngikuthinte ngesandla kuthanazela hayi usuku unenhlanhla. Mina ukuthanazela ngikubhekile kanje ngimile phambi kwakho finish. Enye into ezosilimaza kakhulu. Uyabona ke le nto ayibisifundo le ukuthi abaziyo abantu abathandazayo ebandleni. Yabona nami ngilungile nginayo le bhadi vele kufika umthandazo ebandleni nje la ngikhonzisa khona. Fika aqulela abantu ngamanzi enza yonke into aqulela abantu ngamanzi. Lento ufuna izikhuzo lezi zinto lezi yabona. Ngiyathula nje mina enkonzweni nginibuke. Ngishaya abantu niqulula abantu ngamanzi. Omunye wephapha komunye umuzi. Thatha uparafina ufaka emlomeni wathi ikhandlela libamba kanje hambe ukhambe kuqhamuka ke la kulomuzi. Wayenza into angayazi. Kwaqhamuka indlu yalomuzi yasha. Kwasha kwamakhethini kulomuzi. Ephapha nje enza into angayazi. Lokuqina kwenu lokuphapha lokho kuyekeni. Layelani ke maZayoni. Naye enye into yesibili ezoba inkinga. Uyabona ke induku. Lese nidlala nanidlala induku nina. Anisathandazi nina. Niyashayana ngezinduku nina nizolimazana. Uyabona imolontshisi niziphathe EZAYONI. Ngoba khona induku nje isikhali siyaziwa. Nina niphatha imigcala nina. Yabona imigcala niyiphathayo. Ebafana bami. Yabo mhlana shaya umuntu wrong niyoba nenkinga nina. Le migcala niyiphathe esontweni ithi ikhali nishaya abantu ngayo le migcala yenu. Hayi bafana bami. Hayi mina ingane mhlala shaya mina hayi. Khona into engiyoyinika yona nje. Ewu5 la isiphongweni. Ave singadlala abafana la. Yekeni lento yeni bafethu. Imosha igama lobuzayo lobuyoni. Abantu abasasifuni nje manje siyiZAYONI ukuthi niyaphetha. Mntanami kunjani? Ngiyaphila. Ngawo ngiyaphila ngane yami wazi wamuhle bo. Uyapi? Ngiyalana esontweni ezana. Po. Yazi ngenza ivideo lana yabo. Ngi-online manje. Ukungibona nje ngishaya umuntu EZAYONI? Akazongibona? Good yabona ke. Soqedile ngenza ivideo la. Ngikhuza abantu abashaya abantu. Abebheda le abantu laba. Bayabheda babashayelana. Omunye sephume neso mfethu. Yesontweni babheda kakhulu. Kulungile ke mntanami ngiyakuthanda uhambe kahle yazi. Love you mntanami. Yabo nje ingane lena ekhonze kakhulu iminyaka ebandleni, iminyaka eminingi ngabandleni. Naka singibone ngishaya umuntu esontweni. Hayi yekeni. Kodwa le nduku ngelinye ilanga noshaya umuntu wrong ngiyanitshela. Ozovela ahambe aphume esontweni ayekini. Akulinde kini. Kokuqala lale ema backroom nje. Avula kufika kudubulele backroom umuntu. Akekho umuntu ongabuye esontweni akubuye ngasenaso. Yabo le nduku enidlalayo izokhipha ihlo lomuntu ngelinye ilanga. Mina ngazo abantu abaphuma ezani babephethe amabandla abashawa ngenduku. Shawa ngenduku baba la. Mefika ubaba endlini yambuza umama hawu yini? Hayi ngishawa ngenduku esonathi phuma kuleso nhlaka ngisayingeni le nto yabo. Kunabantu abaphumile EZAYONI bekhishwa yinini ningaboni nikhipha abantu EZAYONI.
Yabo. Le nduku yenu yilo kuthandazela abantu kwenu. Nihambe nishaya abantu. Uyabona nje abanye bathandazela umuntu kanti ukhulelwe. Bampatyaza isisu. Bamnyesile esiswini kanti ukhulelwe. Kwaphuphuma ingane esiswini. Kwagijima amabhanoyi. Kuzanywa kulungiswa le nto le. Yabo. Ngiyanicela nje ake niyekeni lento yenu. Yekeni. Mina ngafika enkonzweni uzenza into ezishingishana isinzima somoya. Ushaya abantu ngizokuyabula kanje ngizokubamba kanje. Ngikibeke ecaleni. Mohlula lapho ke ayi mnganami hayi. So ezimotini sibodi sibuya nani. Ngeke sidlala abantu ave nizobulala igama lobuyoni nina. Sinibhekile. Ziningi into esazozilungisa lezayoni. Ziningi kakhulu. Ziningi. Kufanele indaba ukuthi kuyasonto esontweni unohlambalaza abantu ngoba uthi nomoya. So ikhuza yonke le nto izolunga.